khona igama lakho lihlezi livela lisoqhulwini ngabe lokho kuwena nje kuthini lokho ukuthi isizwe samampumuza sibe nokusondeza ngendlela ebukeka inhle kangaka? Mina ngingathi it's isibusiso uma ukwazi ukuthandwa ebukhosini njengoba ngisuke ngibuthanda nami, kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi senze ama development emphakathini. Uyabona uma ngabe ukhuluma ngendawo yangakithi usukhuluma ingekini njengoba ngikuleli ground leli isokafiti Blackburn ngangidlala kuyona ngisewumfana njana manje mase ngenza ama event kuona ngiyajabula futhi nangelanga lami mhla ngihamba ngoba ngihambela kulona. So uma ukhuluma indaba yendlunkulu ukhuluma indaba yesibiya funeral ngijabula nje ngendlela simangalisa. Siyabona ke lana ukuthi lokho lemicimbi iyaqalwa lana nabantu obamemayo aba esingathi abantu abaziwayo especially eSouth Africa, lokho kukwenze ukuthi igama lakho impela libe phezulu ngendlela imangalisayo njengoba sibona namhlanje ukuthi ukwazile ukuyolanda umsakazo woKhozi FM umuntu omkhulu ngendlela imangalisayo. Ngibonga kakhulu njana manje in 20 minutes kuzobe sekungena uAyanda Ntanzi azothi ukusigidagidisa ngapha indawo yangakithi ine potential, indawo yangakithi inamaciko, indawo yangapha nje ubona nje noNdlunkulu. She is ngisho okamzimela, she is an educator by her profession. Ubheke inkosi uyabona manje uthatha ubukhosi bamanje sephethwe ama educationalists, sephethwe ama professional, so nizizwe ezingaphansi kobukhosi kufuna sifunde ukuze sikwazi ukunderstanda nobukhosi ukuthi buyinto enjani. Isifiso mhlambe ongasifisa njengoba lo mcimbi uthi usazoqhubeka esiphi nokumhlambe ungafisa ukuthi mhlambe kuba ama improvements and developments concerning lo mcimbi kungaba ukuphi? Uyabona isifiso enginaso akube kuya ngami ingala kwaMpumuza sine drug center. Make sathola umntwana bothi usewuhlupho simfake kwi drug center. Ingalana asinawo abantu abahlupha ngalohlolo ukuthi benza nama backlog. Angithi yabona ngakukho nama force entries eyenziwa yingane la. There's no rape. Engathi ngahlele sina ama workshop njalo sikwazi ukubaqoqa ndawonye bafundiswe ngobuhle bobukhosi, bafundiswe ngobuhle bemfundo, bafundiswe nokuthi ama potentials okuba umhlaba nokuthi yini inkosi ebafisela kona. Akube kuya ngami nje kanje kusuka Monday up to Friday sifundisa abantu sibalandela lapha iko mkhulu lapha ku Tribal Authority sikwazi ukuba chance bafundisa yenza ukuthi ingako always thola khona amaphoyisa amakhulu, khona ojela abakhulu, khona abasaza abakhulu, khona abantu abathile bakwazi ukuthi uyabona masilethe umroza la akube besikade siqanwansile bekuzoba kube ngoba bekuzogcola iground kanti inhloso yethu kuzoyenza iprayer. Kodwa next time ngoba mina lento namanje ngizoyenza ngiyekuze ngeke amandla ami esaphela kodwa ayophela mhla ngishona phansi njengoba ngithi ngibe ngicatshwa khona la. So ke isifiso sami ukuthi engazi ukuthi kuze kungabikho inkinga esizweni engathi singaba educationalist. Umlayezo ongawusho njengoba ke izingane zizobhala umatikuletsheni nakuthisha njengomzali, njengobaba, ngomuntu ukuthi ngathi umgogodlo lo mcimbi omuhle kangaka, angathini amazwi kaBaba uSodobe? Ngingathi njobe khala ngamakhaza nje umfundisi, but mina ngithi let the show goes on. Yonke into ingabe ayikho into engenabo ububi. Uyabona uma uthatha lezi ngane ukuthi unfortunately siyenza lento isilation next year le programs sizoyenza maqala unyaka uzingane sikwazi ukuyimotivate from March kufike lesikhathi sezi well equipped. Ngoba manje mangithi siyenza manje vele next week Monday senza ama trial kodwa nje all is well. Baba Sodobe siyabonga nje kakhulu nanesikhathi sakho kwangathi nje ungaqhubeka nomsebenzi omuhle, uNkulunkulu nje aqhubeke nje akubusise, akufihle, akulonde, agcine. Ngibonga kakhulu engathi ke nemedia yasekhaya ibhekizwe media engathi ingathola nabaxhasa abakhulu yonke ikwazi ukuthi igcine sifike ngisho nako Richards Bay.
ngibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu abusisi. Thank you so much. Thank you. Sihlangene lana ke ikole ehlukahlukene about 11 izikole ezila o matric balungiselela ukuyobhala, so kuye kwabonakala ukuthi akube nomkhuleko esizweni sakwaMpumuza ngaphansi kobukhosi bakwaMpumuza. Sibonga kakhulu nakubaba uSibiya we funeral services okuyena ohlele kakhulu ukuthi makube khona lo mkhuleko ukuze abantwana bethu futhi makushaya uJanuary nabo babe abanye abajabulayo abathola ngisho ama awards abawelela ngaphesheya. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu oye wayihlela lolu hlelo lanamhlanje. Sibonga umnyango wezemfundo kuphakathi kwethu akade bemamelele. Sibonge kakhulu ubukhosi bonke, izinduna, othisha beyikole, ama school governing bodies, phakathi abazali abathe bazoba ingxenye yohlelo lanamhlanje. Siyabonga nje kakhulu indlela oluphathe ngakhona uhlelo bakuthokozela sibonele laphana impela ukuthi amandla sekhona udansa laphana iVosh. Yebo, bekumnandi kakhulu ngoba kufanele abantwana banjalo ngesikhathi ubanika information bajabulise ngoba ubona bane short span of concentration, so kubalekile ukuthi nibuye nicule nabo nisha ama chorus njengoba namhlanje kakhulu kazi bekusuku olunje njengoba umuzwa nje uAyanda Ndanzi ngemuva ngeda kumfaka stage ezobajabulisa. Naye ungomunye oyithanda imfundo, siyamazi ukuthi uyiatheni ummeli kodwa futhi uyumculi and he's a very young person, energetic, they love him kakhulu, so kubalekile ukuthi izinto sihambise ndawonye imfundo nekhono. Your last message kubafundi baka matric walonyaka ungathini? Abangene bazohlala ehall abangayijwayele bazobona iphepha, kuzobe ngathi bayaqala ukubona iphepha kanti bajwayele ukulibona. Imehlo ukuthi sekwelika matric uvalo phansi abenza isiqiniseko sokuthi bayicacise kahle into abayifundile bese beyibeka kahle futhi ngamazwi abo, bangadadazeli, angabona omunye sephuma nayo seyaphuthuma seyaphuma ukuze kuthi usheshe waqeda ukufunda. Yilokho nje